Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando, darling. Lento yokuchaza iyakhathaza. Kodwa-ke kufanele ngichaze ngoba ikhona lento yokuthi uzosho into noma ukhulume abanye bethathe ngenye indlela. Kunevideo la engiyenzile 4 days ago bengikhuluma ngokuthi uMakhumalo noMseleku mabefika kwi-RHOD akubanga kuhle, kwabukeka kanjalo kuthina as viewers nabanye futhi kwaba nama-comments abawenzayo. Le part ebengithi khona abantu bayaprofesaya or bangabaprofethi ingoba ezinye izinto abayikhuluma ama-comments abawenza after leya episode zivelile ezinye zazo manje as rumors. Okunye-ke ukuthi abantu bayaprofetha ngiyayidlalela kahle kahle. Akuthi angiyithandi lento yokuthi uma kwehla izinto ezimbi nje ngiqonde lento le yalondi nomyeni wakhe ney'ndaba ey'gcwele ku-social media mase izovela kule YouTube channel as if ngihlekisa ngayo noma ngithi ihlekeni. So le yokuthi isithembu sitting at the same table with unfaithful men ichaza le nto-ke abantu ababeyibuka kuleya dina eyayihoste uMakhumalo wafika nobaba Mseleku sekulate abantu sebebhorekile. So kahle kahle abantu babethi kulaba Housewives abazaziyo ukuthi kuney'ndaba ey'thile noma kukhona ukungathembeki kopartner babo, yikho mabebuka uMseleku bengajabuli or mabebuka uMseleku kungabi mnandi. Ingoba uMseleku uyi-polygamist, abantu bayamazi kuThando Nes'thembu, abanye bayazi ukuthi makukhona yena kuzokhulunywa ngeSthembu. Umnakwethu ishow enye asuke esiza lo bhuti ofuna ukuthatha u-second wife engena naye kwakhe bezotshela u-first wife ukuthi kahle kahle ubhuti ucabanga into ekanje. So lokho ngikubeke ngendlela engikubeke ngayo, ngangazi-ke ukuthi kulaba abadidekile noma kulaba bathi into eyikhulumayo ayizwakali beyivela kuliphi side. Kuleyo dina ngicabanga ukuthi khona lawo uNonkuwa wathi abamnyama bayachitha bonke, abamhlophe bayathenga. uMakhumalo wathi ku-Eni uma ushade nomyeni omnyama ungalindela noma yini. Akubanga kuhle-ke kodwa lokho ngoba umuntu umjwayele noma ungamjwayele awukwazi nje ukuthi uvele ukhulume kanjalo. So ngicabanga ukuthi kafishane-ke ngichaza leya video ukuthi awuyizwa. Abantu bathi uLondi no-Eni nabanye babukeka benyanyile noma bacasulwa uMseleku. Kodwa-ke if benezinto abazaziyo ukuthi ziqondile fanele ngabe abanandaba noMseleku. Ama-comments abantu-ke labo ukuthi why bebukeka ngathi kunama-files athile ngoba kukhona uMseleku noma uMseleku eseqala ekhuluma ngesithembu. Ayikho enye indlela yokuchaza le video, ileyo yinto nje. I-title yakhona bengiyenze yona ukuthi ibe simple ukuze noma mangikhuluma ngesiZulu kungasazwakali ukuthi ngithini, kodwa mawubukela laphaya ukuthi isithembu sihleli nobhuti abangathembekile vele akuzukuba kuhle. Bekuyileyo nto-ke. Angazi-ke nalokho engikusho manje ukuthi-ke akuzwakali yini nakhona phela angisazi. Okunye-ke udaba likaLondi, uLondi angithi manje uvele kwi-RHOD manje nayo seyangena as i-reality TV star. Zizobaningi izinto ezizokhulunywa ngaye ku-social media pages, kumgosi, ku-gossip channels, ezinye zinhle ezinye zimbi. Kodwa-ke mina angizukuba umuntu okuzothi njalo makwenzeka into embi engiyibonayo ukuthi yimbi ngoba phela uLondi unengane encane futhi ulinde enye ingane. Uma kunento efana nale ifika ne-stress mase ngiza la ngithi woza sizohleka, woza ngoba umgosi ohlekisayo. Ayihambi kanjalo. Kokunye kuyahlekisa nakhona ukuhleka kwethu asibe ne-order, kodwa leyo yokuthi nje uyashiwa noma uyaxoshwa endlini noma uphuca imoto
Angazi noma iyahlekisa yini, kodwa-ke ayingihlekisanga. Bengenza nje i-update ngoba yinto vele ekhona ku-social media. Angithi nathi asikhona ku-social media. Bengenza i-update. Kanti futhi vele ukuhleba la ku-YouTube, isikhathi esiningi uma ukunake, akusikho ukuthi bonke laba bakulethela indaba bakunikeza into e-verified. Kusuke kuyi-update. Wena usungaguduzela-ke ngendlela yakho uphithizela ufune-ke ngale ndlela okufuna ngayo. Uma into eyenziwa omunye ingakunelisi, dlulela phambili ukuze ungenzi sengathi uzochazela bonke abantu noma uzoba nendlela yokuthi abenze kanjani. Uhleba noma ngayiphi indlela. Ukuhleba khona omunye ohlebayo ubona ukuthi hayibo cha, hayi lo umamgobhozi wangempela-ke lo hayi umamgobhozi futhi lo nje ugain weight mayehleba. Uyabona khona abantu abanjalo. Khona-ke abanye abathi uyabona nje omakhelwane labo ukuthi makwenzeka into emewindini engaphumi, uyawuthanda umgosi kodwa akafuni ukukhombisa ukuthi uthanda umgosi, yabo. Khona ukuhleba okunjalo nje okuthi gqwagqwa okungenalo ihaba. So nami ungangitshela ukuthi ngizohleba kanjani, ngizokwenza ngendlela okwenzeka ngayo. Futhi-ke hayi bakwethu, angaze ngizwe mina ukuthi khona i-requirement yokuhleba. Nokusebenzisa amagama-ke lokuthi isigaxa, ziyakhala, amagama avumelekile kule platform. Uzophoxeka uma ukuthi mhlampe uzoya ngoba uthola ukuthi ufuna isigaxa. Kwesinye isikhathi isigaxa ngeke size sibe khona. Kwesinye isikhathi nje isigaxa kuzobe kuyimina ngithe khona isigaxa kungekho isigaxa. Nokuthi ziyakhala-ke angazi abantu bakusebenzisa noma ikuphi ukuthi ziyakhala. So nami-ke uma ngithe ziyakhala wafike wathola ukuthi azikhali, nalokho ziyakhala. Uyabona? Asibambe lapho-ke bodarling, ngicabanga ukuthi izwakele le. Ukufika kwaMseleku efika kobhuti noma komalume noma kopartner abangathembekile kwafaka uvalo kwabanye. Lena imibono yabantu ababebuke ishow noma imibono ababanayo after leya episode le yedina yaMakhumalo eyaba nje sidididi. Wabaletha uMakhumalo, kwaba nama-comments amaningi, kwaba nomsindo ku-social media. Bengikhuluma ngaleyo nto. Okunye-ke okokugcina, anginqabi ukuthi ubeke ukuthi senze njani uma kukhona ofuna sikulungise. Into esuke ibe yiphutha ile yokuthi uzwakale sengathi uyadelela. Hayi, angivale futhi ngaze ngikhuluma into e-wrong. Ungasho ukuthi yini enye ofuna ukuthi ngiyenze, noma yini enye ofuna ukuthi ngikhulume ngayo, noma ngilungise kuphi. Kodwa le yokuthi ungenze sengathi ngisidididi, hayi, ngeke izisebenze-ke leyo. Ngoba uma uzothi nje hey into oyikhulumayo ayikho, into oyenzayo ayikho, asishiye kanjalo. Nokunye ngichazele, mhlawumbe ubona ukuthi uMakhe uhlale la. uMakhe uzohlala la ngoba abantu abathanda le channel bathanda Uthando Nes'thembu. La bantu abenza ukuthi le channel ikhuphuke iye phezulu Uthando Nes'thembu. Nempilo-ke nayo-ke ibuye ibe nayo lento eyi-strategy. Nami-ke ngicabanga ukuthi sami i-strategy leso ukuthi ake ngilobu ngimbuyisa uMakhumalo ngoba sinalama subscribers or viewers kule channel athanda mangilobu ngigidagida endabeni yesithembu, noma indala noma yintsha, kodwa bayawabuka la mavidiyo. And kuyiqiniso-ke ngoba lo umuntu owu-YouTube uyangivezela ukuthi hayi kahle kahle awakho amavidiyo abuka kakhulu ilawa anomseleku. Nami angisazi ukuthi why. Aningichazeleni ngoba aningichazeleni ukuthi yini, ngoba phela Uthando Nes'thembu sigcine nini i-last episode last year, angikhumbuli ukuthi nini. Kodwa-ke noma kunjalo zikhona ezinye izinto okwaziyo ukuyibuyisa, ngoba kusho ukuthi uma ubuka Uthando Nes'thembu sowubuka uMseleku namakhosikazi akhe amahle kwagcina lapho, khona ezinye izinto abayikhulumayo nawe ongayicosha masuthi hayibo yazi lento le ngiyithathe kuThando Nes'thembu. Ake sinabe-ke ngayo, wena ucabangani?
Okunye makubuyela kwi-culture kuningi. Okunye ukukuncoma, okunye ukukriticize. Ziningi indlela zokuthi sikhulume, ziningi futhi nendlela zokuthi sihlebe. Asikhululeke nje singadelelani kube mnandi. Uma sekukhona futhi la obona khona ukuthi hayi sekuhambeke eceleni, usho-ke kahle ukuthi hhayi akuseyikho-ke manje buya. Yeah, injalo ke lento. Thank you so much for love and support. I love you and appreciate you. Ngiyabonga kakhulu. Bye bye.